Tada! Nayi wili kaPhili. Kwazile i-tradition iseqaba ukuthi anginikeze le wili nayi la. Waze kwaphuthuma bobuthi. Bathi lokho kuzwakala ngazi ukuthi nifuna ukungidimotha manje. NgoDebra Banda. Manini ngiphela ngisakhuluma dingana ngeke ngithi ngiyakhuluma nemdala ungene emlonyeni ngithi kuwena mase ufike isikhathi esi-right ngizonipha imali zikababeni futhi ngizohlezi ngintshengisa njalo inyanga nenyanga ukuthi liqhubeka kanjani ibhizinisi lenu nizokhona isamba semali nizosithola inyanga nenyanga ngithi mina ngiyazi ubaboni wenjenje kahle washiya konke kumina ngoba ngiyazi ukuthi yimina ezokwazi ukunakekela ngingakhathazeki nje ngane zami ayikho into engeke nize niyithole abecabanga ukuthi bayangincwaba kanti ayilutho bayangitshala sengibuye nginamandla kakhulu ke manje ngizobalanda ngamunye babonise ulakalala ke manje unani sengingatshuni umyeni wami uphumule Kethiwe Mkhulu, you are under arrest for attempted murder of uBheki Mkhulu. Uyahlala ubakazi ophelele. Attempted murder. Ukuthi ngizokubamba. Sekunjalo. Ngiyabonga ke basebenzi ukuthi ngigcineni imbophile uKhethiwe Mkhulu. Ngizisana. Ekushoda simqumbe phansi manje uSharon. Wena lesigqoko. Hayi, mina ngisawucaptain abantu babangaqoqa nje. Hayi bese ngisho nje, captain. Sanibonani abantu bomthetho. Lwandle Simelane. Ngisacela ukubona uKhethiwe. Awakaqala ama visiting hours. Anginandaba. Qalile ngamaphelile. Kodwa ngifuna ukumbona umuntu angimoshela impilo yami. Wathi mina ngibulala uBheki. Singabahamba yothina kulomhlaba sikhaya ezulwini singabahamba yothina kulomhlaba sikhaya ezulwini haleluya haleluya Ngiyaphuma mina kule sikhoko kuzokuba mina ulibamba ngakoni phixi ha ngibekwa lethe zongikhipha sengidelelwa yilezi ja Fike nini? Angifiki izolo ngagidla. Uva Mawulidi. Mawulidi wakho mfethu. Uyasenzile nje la ekhaya. Makafuna ukuthatha wonke amabhizinisi wala ekhaya. Ngisho la eyethu and mina ke ngizo-organize into esabu-hijack imali enze ngathi kube kwaba nemali eyakhona ngibhalele la Mamncane ufuna mina ngenza ngo-40. musubibeka kanjalo yeye hawu mshana ngane lapho into ezokhontheswa nomuntu hamba wena hayibo bese yazoqeda Kanti kenzakala. into ezodala Hayi bona ntuthu. Makayenza izinto nabantu bala kaphunyuka. Bese ba planning nokutshontsha ama-truck wami so that's why ngimxoshile nenye kuphinde umbone la ekhaya. Ngiyakuzwa akunankinga ngeke ngiphinde ngimbone ako-right. Ashithi nawuzwana. Awukuthi nje leya iyangazi ngizombiza ngani yamama la ukhohlakele ukukhohlakala phakathi. Ngokumanje nje ubalekile angazi ukuthi Wenze kahle abaleka angasabuyi. bahamba yothina kulomhlaba sikhaya ezulwini singabahamba Kethiwe chunu Wena ukhohlakala. uyenza kanjani into efana nale uqale wazama ukubulala ubaba ekushwali umbulele ubaba Waqeda lapho. Waframe nolwandle. waphinde wasizolisa ulwandle lewe umkhohlakali ngakhona azi ngiloku niyakhuluma lanyaniso kodwa ngilazi lonke iqiniso yazi indaba isihafu phela ngizama ukuvikela umndeni wethu ubaba wenu wayefuna ukungishiya eshiye nani eshiye umndeni wethu wonke ngamncenga ubaba wenu ukuthi akahlala akangangimamela kwakuyiphupho angaqondanga ukuthi
bulala ubheki. Manje ufuna ukulungisa umndeni ngokukhipha igazi wena. Angithi ngiyazwa nje ukuthi kwakunephutha. Angingaqondile mina ukumbulala. Just that konke kwakungenzeka. Ubabona wafika kimi angizeke amaphutha. Wathi ngifuna ukuhamba eyoqala umndeni wakho omusha nalesa duet esiwulwandle. Esithi noma kuphi ukunakekela Hayi, mina ngizoshiya la. Ngizoyicabanga noma ngizozonela angabafundisi lokho. Ngicabanga. baby. Mama. Ngiyacela mina sazothina ekhaya sokuphinde ekhaya ingane zethu cabangela ingane zethu ngiyacela Ingane ngizosithatha. Ayikho inkinga ngoba ziyinakekela. Okunye futhi bayosha impahla zakho khona uzongena vele esiteshini sakho. ubani lo baby ubani lo ngamnyenga kaningi ngisakhuluma indlela angiphendula ngayo Dumasi You chose ukumbulala ubabe. Okay. Lamaphepha lawa we ama 50-50 iqiniso le. kodwa ubezonikeza ulwandle yonke mina bengicabangela kube khona likutholayo efeni kababona ngoba bengangishiyela lutho ubenikeza lesi ulwandle naleya ngane yayo Wazi kanje. And anyways ukuthi isidwedwe wena usiseyena umama wethu omusha ulwandle. Uzosala la ubonele la. Kade. Zungi. Yaletha la khona. Sekwenza kanjani? Ngizithi uthi mfuthu. Bowuphi? Masibopha ukhethiwe mkhulu. Ngene ngisabhizi ngale ekhaya ugogo ushonile Hayi akuzona indaba esematheni leso sekukhona ukapteni omusha kulesi stage. Kapteni emusha ubani ukapteni? uDebra Banda. Masilomade. Okumnandi ke ukuthi ngeke ngisathi kapteni kuwena sengithi khona. Ngizobuya ngiphendule. Mhlambi serious uzongiphendula. Ubani lo? Wendoda nyathi ngikubona la ngasekhoneni kanti ukuphi? Gogo yazi ukuthi ngisemsebenzini so. Ndoda ngiserious ngidinga khona manje. Ubani lo? Ugogo yazi ukuthi ogogo bayahlupha. Siyafuna ngimkhaphe ekhona imali egrandi. Ugogo wakho wasukhulumisa kwendoda nje. Hayi, omunye ugogo. Muphi ugogo lo oshonile noma zungikwenzakalani la? Asiphume lapho. Siphume khona. Dismissed zo. Bengizocela ukuthi ukuthi cishe wabulala ubaba. olela kodwa mina kade ngasho ukuthi mama ngibulala Ubuvele hospizela. Ana lama simba ngubani? Malumakho. malume Sumali. Ngoba ngabe bakalalo usho uye wafuna ukulala ubaba. babevumelene umuntu Sanibonani. Sure. Yatingani ngilandele isitulo lapha. sala sengiphathile la Yini ufuna ukuhlaliswa? Into engibizele yona la ngifuna ukunitshela ukuthi ngicishe ngafa.
bayakhuluma. Oh. Ngisho ngafa ngisasho. Ngisho ngafa. Hayi kanye. Kabili. kusho umuntu eyi-1 lokufuna ukukusaphisa. Nyoko. Ngicabanga kanjalo nami ukuthi ukhethiwe. Angicabange mina ngiyanitshela. Njengoba sejele. Ku-right kumfanele futhi. Kodwa mina ngithi asifocuseni ebhizinisini la ekhaya. Sikhohle ngayo. Sikhohlwe nje ukuthi mina ngangena ejele ngenxa yakhe. Nina neze ekhaya ngeyibhamu. Mose ngicolisile Mola. Ufuna ngenze phuthame phansi ngikhiphe Sasake ingane zakho. kanti I understand ngiyajona. Drama Lwandle. Njani? Ungani sesasejele namanje sisi? Hayi mina bangithi mina nawe bese kuhlanganisa sekuphelile. Hawu, ngisakukhokhela mthi njalo ngenyanga my friend. Ukhethiwe usesejele. Mina nawe bese kuhlanganisa sekuphelile. Zoom, angitshela lokho. Mina yazi ukuthi ngidla umndeni wakho nabo kwamanje umndeni wakho uhlele esofeni ngamnandi bukela iTV. Mina ukhethiwe lapha estupini esibandayo. Wena Zoom. Yenza icebo yazi. Abantwana bangigijimisile wena ungithembisile izulu nomhlaba kanti hayi cha wena wangithembisa amathuna kunazo zonke manje songishiye independent nomuntu manje ngilahlekelwe inhliziyo yami ngazi ngithola no angisenathemba kuwe baby girl Mara tama ku lo muntu bakasilinela kusho wena every day suya mnene. Wakhala kakhulu. Hayi, senza kakhulu. Sizoze khaleni ingane isiswini. Hey mina drama emhlabeni. Eswaye ngathi ngibaba umama bakaniswe. Mina ngithi asiyeke lento lesi. Focus kulabantu. Ngibafuna ukungibeka phansi. Hey, isidumisile lesi. Awusibani. Nangezaspina. Ngizocela uxolo la kuwe eshingalento Oh, ngoba ukhethiwe akasekho. Manje ngibuza uzilena ichepisi nje uzoxolisa. Awushitsha shepisi wozongixolela baba. Baba umyeke ngabe uyamhlange. Uhlali na sukububa. Bese uyamyeka tani. Man. Ngobeka phela yena ilunga lomndeni. Tembi